khona lento ekishiwo makuthiwa konke okusebumnyameni kovela ekukhanyeni. Uyazi lonto ngakhulishiwo nami ngiyazi ukuthi akukho okwenziwa ngobumnyama okuhlala ngobumnyama, konke okwenziwa ubumnyameni kuyovela ekukhanyeni. Ngangazi ukuthi ukukhulunywa ngento nami eyokungehlakalele ngiyibone. Yini kwenzakalana? Ngesikhathi ngikhula njengomfana kwakwenzeka ekhaya ngafaka intombi endlini ngiyifaka ngomnyama. Yafika le ntombi yahamba. Kwaphela iminyaka eminingi kakhulu. Ngahlaba ekhaya, ngayenza imisebenzi, ngazenza izinto ekhaya. Kuthe ngelinye ilanga ngilele. Kwafika ikhehla lathi yamfana. Kunjani? Ngathi hayi ngiyaphila. Lathi hayi mfana, uyazenza izinto. Kodwa manje inkinga unecala wena. Ngathi mina nginecala. Wathi unecala. Ngathi elani icala enginalo? Wathi zonke izinto osuzenzile kodwa la ekhaya unecala wena. Wafaka intombazane. Wangcola umuzi. Uyazi ukuthi ngesikhathi ikhehla lisho njalo kwavele kwadlala ifilimu. Cabanga ngiyifaka ebusuku. Ngesikhathi lisho njalo ngavele ngazibona ngempela ngathi kudlala imovie engathi nami ngiyazibuka kukhanya ba. Kukhanya ngathi kusemini. Nami ngazibona ngempela nange Jombo wangena kanje. Ngithi mina yebo ngiyabona. Wayesethi ke thenga imbuzi. Uhambe uyocela intethelelo kugeza umuzi ekhaya ukuthi wena wawungcolisa umuzi. Cabanga mina ngumuntu wesilisa ngathenga imbuzi. Bese kuzoba khona umuntu othi abantu besifazane wathi yazi ukuthi nomuntu wesilisa nawe uyongcolisa umuzi. Uma nje kini uzofaka intombazane nje uzofaka amantombazane kube seJacken House kini umuzi uyongcolisa futhi umuzi wakini uyawuphendula futhi wena ubalula wena. Enye intombazane iyangixoxela le ntombazane. Ithi le ntombazane kumina baba Magubane khona into yakuyenzeka mina ngangayikholwa. Uthi kanti abantu abadala ababona yonke into ngithi mina yini kwenzakalana? Ithi ubaba wengane zami engakangikhokheli wathi engifaka nje ekhaya kubo epaka imoto. Angimazi waletshiswa yini. Uthi kwathi kwaqhamuka indoda nje. Yathi kumina iubaba kaMkhwenyana noma iubaba kababa wengane kodwa kube ngimazi kahle usashona. Uthi wayesengibuza ukuthi wena makoti uzoba umakoti onjani la ekhaya uma wena uzofika uzongcolisa umuzi. Uvuma nawe ukuthi kungene nawe bese umuzi uyangcola ngawe. Uthi ngashaqeka ngangazi kufanele ngenzeni kusebusuku nasekhaya kude. Uthi ngathi ngiyamtshela ngabona ukuthi lento engiyikhuluma ngathi akayizwa kahle ngikhuluma insambatheka. Kodwa uthi ngagcina ngalelo langa ukuthi ngivakashela ubaba wengane. Uyazi ukuthi kunomuntu namhlanje umshado akawutholi nempilo yakhe ayihambi kahle kanti abantu abadala bamdubile kufuna zaza uxolisa ucela intethelelo kubona. Kunomuntu owalahla umqhoyiso wadubwa umuntu owayemgadile namhlanje noma usebenza into engacacile kanti lo msebenzi awusebenza ukuthi athenge imbuzi ahamba ucela intethelelo ukuthi walahla umqhoyiso. Uthini manje uNkomosi nangoba uyazi ukuthi kunomuntu wesifazane othola ukuthi into zakhe azihambi kahle kanti walahla umqhoyiso. Umuntu okuyena omembethe wamduba. Namhlanje umenda awutholi nama relationship uma efika umuntu akahlali 3 months 6 months useshana amahloni ukuthi manje kuzoba ngathi ushintsha amadoda kanti inkinga walahla umqhoyiso
lo muntu okuyena wemgadile wamduba kufanele manje ahamba ayocela into ethelele ekhaya ukuthi walahle umqhoyiso, ngoba icala aliboli, icala nje limile nje aliboli. Yinto leyo kufuna manje mangabe umuntu uzifune ukuthi mina kahle kahle ikuphi le ngishayise khona, ikuphi le ngone khona, why impilo yami ihambe kanje, why into zami zenzeke kanje. Omunye ezalukwazi zisalindele umhlonyane, zisalindele umemulo, kanti umemulo awusekho. Umhlonyane ungaba khona ngoba umuntu wesifazane akuyi ngesigaba, kodwa umemulo uthi awusekho, ufuna ahambe ocela into ethelele ukuthi walahle umqhoyiso. Ngoke ngikhulume ngokubaleka komqhoyiso ngenye imini, kunomuntu manje wesilisa uyasebenza, imali akayiboni, izinto zakhe azilungi, kanti kunomqhoyiso ekufuna ahamba ayokhokha. Abantu abadala balokhu bethi ngoba lo mfana simnikile umsebenzi uyayenza imali engafika ku-6,000 engafika ku-10,000 ukuthi ahambe ayothenga imbuzi nenkomo, ayocela into ethelele kulowa muzi awugeze bese ekhokha umqhoyiso okhona bese kuvule. Uyazi kunomuntu okufanele akhokhe umqhoyiso bese into zakhe ziyavuleka. Uthi omunye umbhemu ngisahlala kaMasha hostela engixoxela uthi babe nomunye umbhemu uthi bexoxa nje, uthi wayesethi umbhemu, yazi mina bafowethu ngiyanizwa nje umsebenzi angiwutholi, kodwa yabo mina mangingathola umsebenzi into yokuqala engingayenza ngihamba ngohlawula uma wengane zami, ngigeza umuzi, ngikhokha umqhoyiso bese ngikhokhela nezingane ngimlobole. Kwavele kwakhala ucingo semthami lathi ucingo limdinga emsebenzini, kade efaka ama-CV engabizwa. Nawe kukhona lento ekufanele uyenze noma kukhona lento ekufanele uyiphimise bese kuthi qhu kulunga izinto zakho, ngoba icala liboli. Kunomuntu manje izinto azimhlanganeli, azilungi nhlobo, usabathe wenza lokhu nalo azilungi nhlobo, kanti inkinga abantu abadala abamdubile wona wangcolisa igceke, wona wathatha umqhoyiso, abantu abadala bammangalela bakuboka ntombazana ayiphula, manje unikiwe umsebenzi ukuthi akhokhe umqhoyiso yena akawukhokhile. Omunye useze waganwa, umakoti uyafeba, akazi kwenze njani, kanti le yamqhoyiso yenganza abantu ayihambe ithatha. Omunye useze waganwa waba mdala, umnumzane wanezingane ingane zakhe azimhloniphi, zamahlongandlebe izingane kanti imqhoyiso yenganza abantu. Manje kufuna ukubhekeke nawe ukuthi empilweni yakho asikhona isimo esikanjalo, bese uyahamba uyocela into ethelelo emsamo, ucela into ethelelo kubantu abadala, ubuyise ingelozi yenhlanhla, ubuyise ingelozi ekudubile, ubuyise umuntu owafunga ukuthi uyoba nawe ebuhleni nasebubini, ebese into zakho ziphinde zibuyele esimeni futhi. Sukuma kubheka, uhamba ucela into ethelelo. Umqhoyiso uyinto ebaluleke kabi, ingakho uhamba nenkomo yawo, kuthiwe le inkomo kaMa, inkomo yomqhoyiso, into ejule kabi leyo. Omunye umbhemu wathatha umqhoyiso onye intombazane wahamba emhlabeni, akekho namhlanje, wafa. Manje mawahamba ngempela uphule ingane zabantu imqhoyiso, lelo cala uyolifica. Qoqa ngempela uhamba uyikhokha. Uma umqhoyiso ungasenawo, ukuze inhlanhla yakho nengelozi yakho yomendo nothando ungaloku ukuthi unyiswa umjolo, hamba ucela into ethelelo kumphathi wakho wempilo, umbikela ukuthi washibilika. Khona ingoma la ekhaya uthi emzuzwini nesikhathi ngakhohliseka Nkosi yami. Uyabona uma umzuzu nesikhathi usufikile wakhohliseka washibilika, kodwa manje wakhumbula ukuthi wenza iphutha, hamba ucela into ethelela kakabi lethi kuzolunga. Mathomonya uhawawa, uyabonga.